Madoda, kwavele wathi angipake ngithi ukuhlaba noma 2. Awu! Yabona-ke iToyota Fortuner bayithanda kabi ngapha kaMaskandi. Ngeke ubasole ngoba phela inkulu ilayisha abagibeli abawu7. So umculo uhamba kamnandi namagidangoma akhe. Nabantu abanemindeni kahle ngoba akekho osalayo, umndeni unela wonke ngaphakathi. Ingakho-ke nangonyaka odlule kaToyota bedayisa amaFortuner angaphezulu kwa9,000. So imbangi ezifana njengo-GWM Tank 300, Isuzu MU-X, oMitsubishi Pajero Sport sala kude kakhulu. Everest naye isele le kude noma ka-Ford bethi ayiseyona imbangi yayo iFortuner sebebheka iPrado. Ngiyazi ukuthi njengoba sekuvela iHilux entsha kusho ukuthi akusekude siyibone iFortuner entsha. Kodwa-ke ngoba kuthiwa umfundisi ulindwa ngeculo, kaToyota bavele bathi asilinde ngale GR Sport yokuqala ngqa. Phambilini iGR Sport besiyithola kwiHilux kuphela. Ngaphandle ngichazwa indlela ama-LED daytime running lights akhanya ngayo nokuyenza ivele iheha amehlo uma iqhamuka umuthi jeqe la esibukweni ngemuva uyabothi ayinasi isilwane sakamhlola sisondela amadoda. Emzimbeni itholakala ngombala omnyama nalo omhlophe. Omhlophe kuyona enguthandayo ngoba uveza kahle ubuhle bayo ikakhulukazi la ngaphambili kwi-grill bayishintshile emnyama, spoiler basenze sabamnyama nabumper futhi nakhona bayishintshile nama-fog lights. Ama-rim awu-18 inch amnyama amahle amesha kamnandi namakhava eyibuko nama-itebhisi nama-roof rails. Amawindi angemuva adibile so abagibeli bangemuva ngeke uze ubabone. Ngaphakathi futhi imnyama sucu idle ngezitishi ezibomvu kuyenza ibukeke isport. Okunye futhi okuyenza ibukeke isport ama-pedal shifters ngemuva kwe-steering. Ihlalo zihlanganisa isikhumba ne-suite. Kukancane-ke futhi ukukhohlwa ukuthi uhamba nge-GRS ngoba iqoshwe endaweni eziningi. Ngaphambili kodwa iyaceba ukuthi hayi khona isikhathi sambile kule Fortuner ngoba inomgxusha wegiya nanjalo ne-handbrake. Igiya ngiyakuthanda kodwa ukuthi uyakwazi ukulikhiya linganyakazi nokuqinisa ezokuphepha ngoba phela siyazi ukuthi hayi abantu bayakhala ngokuphepha. Inakho kodwa okubalekile njenge-touchscreen infotainment system odlala kuyona i-radio ngezipika ze-JBL. Uxhuma ifoni nge-Apple CarPlay, Android Auto, inembobo yokucharger ngaphambili eyodwa. Kodwa futhi nangemuva-ke ikhona-ke indawo zokucharger nekufaka futhi twin plug. So ayikho kodwa yokucharger ngaphandle kwentambo. Ukukhombisa khona ukuthi hayi imoto esiyindala le ngempela. Ngemuva isikhala sikhona sabagibeli nokungena futhi kulezi zihlalo lezi ezile kude. Kulula ngoba uvela ulalise lezi zihlalo zaphakathi nendawo. Lezi zangemuva-ke ihlalo uma ufuna ukwandisa isikhala uvela uyigoqele la emaceleni nokuyinto engingayithandi ngoba iyathi kusimosha kancane futhi leso space. Ngabe ngcono kube kuthiwa ayilala mba. Bekuzoba kuhle kakhulu-ke. Into yokuqala nje engiyiqaphelile ngesikhathi ngithi ukuyisusa hayi ukusinda kwe-steering ngeke uzoyifanisa njenge-Isuzu MU-X khona esithambile. Amandla hayi akhona impela kule engine ewu-2.8 litre turbo diesel eno-gearbox oyi-6 speed auto asenyusiwe awu-165 kW ne-torque ewu-550 Nm. Hayi iyasukuma impela iyashesha ukungena ejubaneni. Angiphathi khona uma wayifaka ku-sport hayi icela ngempela indlela. Amanye ama-drive modes akhona o-eco uma ufuna ukonga noma ku-diesel ibidla amalitha awu-9 ngo-100 km. GWM tank diesel ngathi ngihamba ngayo yona idla 7.7 liters per 100 km. Injini yakhona kodwa incane namandla aphansi. Futhi-ke yona uma uyisusa i-GWM tank inakho ukubambezeleka ukugcine kuyisicifana kodwa mhlawumbe ugcine usuyijwayele. Fortuner-ke njengoba i-suspension bethe ukuyishintsha ngizwe ukuthi ukubambelela kangcono emakhoneni nasobhuqwini. Ethiyeleni MU-X iyona engayizwa ngathi ithanda ukuba ntofontofo kancane. Fortuner-ke njengoba kuyi-4x4 nje inazo zonke izinto ongayilindele emotweni eyi-4x4 phakeme kamnandi futhi khona o-4 high range no-4 low range. Hayi mnandi le Fortuner nokubandala kwayo. Ibiza u1,009,000 egaraji. Ulasinambo ye-Isuzu i-Onyx XT ubiza u1,026,000 kanti i-Tank 300 ulasinamba wona ubiza u855,000 egaraji.